Namhlanje silapha eWard 10 eGroundville njengombutho kaKhongolose ukuzokhuthaza abahlali balapha eGroundville lapha eWard 10 ukuthi bephume namhlanje ngomhla ka1 August beqhubeke nakusasa ngomhla ka2 August bayoyibheka okokuqala ukuthi bayavelana ohlwini lwabantu abalungele ukuvota ngomhla ka4 November. Okwesibili ukukhuthaza abantu abangaze bekubhalisela ukuvota kusenza leli thuba njengamanje lokubhalisela ukuvota ezikhungweni eseduze nabemakhaya. Kodwa okwesibili esikwenzayo ukukhumbuza umphakathi wakithi ngomhla ka4 November okuyilanga umongameli asalimemezela lokhetho nokubabikela ukuthi njengombutho kaKhongolose sesihlanganile njengenhlangano saye emphakathini, umphakathi wasiphakamisela umuntu obona ukuthi kithi kuKhongolose engakwazi ukumela njengomphakathi ukubazisa abantu bakithi ukuthi umfowethu uNhlakanipho eGumede uyo ogcine ephakamiswa la eWard 10 njengomuntu ozomela wona umphakathi egameni kaKhongolose. So senza lo msebenzi ke namhlanje simukelwa kahle kakhulu kule makhaya sesiwavakashele namhlanje nethemba lokuphuma beyobhalisela ukuvota libonakele, kodwa nabo nokufakaza ukuthi into eziningi lapha ekuhlaleni bayibona zikwazile ukuba sesimene esinono selokhu uKhongolose aphatha leli ward. Siyabonga.